Baba wetu na madhabahu siyatangaza egameni la Yesu Kristo ngosi yetu utokale abenjela lokho futhi lokuqala baba uthondeleza bona sizilapha postoli lena leyo utokale umsebenzi namzethu yena futhi uzofeza sibonge baba sinikeza udumo in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Phinde ke bantwana sibingelele sesijonge inkonzo ngalolu ngesikhathi siyabonga ukuthi sizoshawa isikhathi. Amen. Bathi umngadi baba ukakanikela cha njengani iselokunye la ninganikela ke ncike uma ufanelekile ukuthi babika lisijala bafethu abazalwane bane inkonzo embika noma ngithi ngiyajoba ngiyava bese nikelile ya manje umngadi ngiyabona kuwa ngayo angazi ngena nami ngiyeke ngicela basala ngemali yonkonzo kodwa ngiyakwenza kona kodwa kwenzeni bafethu hayi mina ngifuna imali yokwakha umuntu wama-blocks ngabona wangithulile nje ukuthi ube siyamile la uthumisa khona ondile wambe kanjani ingozi iqhubeka kuyo nize ngibuzele ngeke wambe uzosibona ngixoxele ukuthi dinga ama-blocks awu 200 so so unjena alalazi ngiwafuna ngempela 200 ngokuhamba kwakhe engasho kushiya vele udube ukhona nobela suke uhamba ngasho kusho ukuthi ama-blocks awu 200 so bosakhali ngawo inkosi kena umfoneleke ma wakhe wena ngoba niyasona naye mama's boy sebenzile dlamini wangahambi nawe uzokhipha 200 uhambile ulendlala uyajabula uyajabula alikho ngifisa khona ngasombona kanje nje la ekhona nize nimfonele noma nihlala naye ku-Facebook ukuthi ngithi ngiyaxoxa Facebook sekunikele bazalwane babonga umuntu obusisa ibandla baba siyabonga uNkulunkulu uthatha udumo siyabonga mfowethu sanikela umoya wethu baba ibandla lesifiso lapho linamandla ubandisela abanikele egameni lenkosi Yesu Kristu noma nathi. Amen. Ngiyathatha ibazalwane banikeza nomnikelo ukwabushoyo ngiyabonga ukuthi ukhona impostoli cishe kwamele inkingeti ayikhange cishe kwamele inkingeti asazi ke ubonga ngoba babekile abangeka babekile ukuthi siyabonga bantwele ngenxa yesikhathi asibonga uNkulunkulu sesibona futhi sinabafowethu phakathi kwethu kodwa ke bazothula kahle ngesikhathi esiright angithi shona isikhathi esiright abazothula kahle kodwa kulesi sikhathi bafowethu mhlawumbe before singene sizobafihla nje masibafihla inkonzo yantambama ukuthi sikwazi ukubethula kahle babe nento abangasho-ke abangayisho kodwa okwamanje before singene kule nkonzo angicele uBishop Bishop Baba uBishop Phahla no mfundisi kweza bayahamba bazalwane bayahamba manje bazobe sebengekho khona kuzona intamba bahamba nabefundisi babo kuzoba inkinga ngathi
sine-meeting engala ngazi aba ngisho Phahla uyazi ukuthi asasa nithi esho ibandla leli elikhuluma ngalo ngalokulalele wena njengobishop bathi baba hayi mase uhamba ngoba inkonzo ayikapheli uzoshiya bathi kulula futhi bishop unento njengophethe ifoni nje ushakhona la kuthi qenqe uyezwa baqheleza mfundisi wami basho njalo mfowethu ngicela ke usondele ncebe enkosi ubingelele ibandla usho senhlizweni yakho khona uzothi uhamba kahle nama-process asesela so ukhulumile futhi ma eqeda ke ubaba uceliza ubingelele abazalwane so sesithethela uBishop Phahla naye asho senhlizweni yakhe bese ke siqhubeka nenkonzo bafowethu ezoba short ngoba sijahe mvuselelweni kama the revival. Ngicela ukuthi nakuba meva iwanyathela apotia agea idela ngiyabingelela abazalwane ngicela ukuyibamba la ingadla isikhathi ngibingelele ubaba uBishop Celiza umama uBishop abefundisi bonke abashumayeli ngibingelele nabashayi bokubu abadumisi igama lomfowethu uJesu Kristu ngibingelele umoya ongcwele phakathi kwethu ngijabulile ukuzohlangana kanye nani ngiyavuka nje ukuthi angikusho lokho ukuthi ngithokozile kusukela izolo kuzobe namhlanje useshiwa uBishop ukuthi kuba uCeliza ngiganiwe ngishadile nginonkosikazi munye ngamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi ngiyakholwa bazalwane kuyiguguke kumina lokho ngithi nenhlanhla ukuba nomholi ofana noBishop bazalwane angithandi kuya kude kakhulu kodwa ngangingamazi kodwa umoya kaNkulunkulu wamambula kumina ngamfuna ngaze ngamthola ungabona izibongo zifana uCeliza kuCeliza ucabanga ukuthi khona la sazana khona kanti lutho uNkulunkulu wangambulela ngaye angena umuntu othathekayo kalula mangibona baningi abavangeli abefundisi ababishopi
bagcwele umhlaba wonke abadumile abenza izimanga kodwa nje umuntu othatheke kalula ngafundisa ukuthi umuntu udlukudla kwasekhaya aphile ngakho. So ngilo umuntu owafundiseka kanjalo kodwa lathi manifike kaNkulunkulu embonweni lathi kuzovuka omunye uJob endlini kaChelisa. Ngamfuna ke bazalwane ngifunisela ngaye ngomusa kaNkulunkulu ngamthola umuntu owavele wathi no usekhona. Ngafisa ukuthi akangiphe isithombe sakhe ngizombona ngoba ngimbonile embonweni. Wangithumelela isithombe ngathi uyena. So bazalwane ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu futhi kuyangithokozisa ukuthi uNkulunkulu ungiholele kumuntu okuyena yena. Makukhulunywa ngezwi kaNkulunkulu ukuthi liyakhuluma. Bazalwane akuyona into leyo ongayithatha nje uzwa abantu bekhuluma bese uyithatha kalula kanjalo nje uthi bayasho. Kodwa ngineproof yokukhuluma kwezwi kaNkulunkulu kuningi ke engingakulanda uNkulunkulu ekwambula kufakazeleke. uNkulunkulu ukuthatha ubeke emhlabeni ongekho kubona kubonisa izinto ezenzeka khona abese kutshela uNkulunkulu ukuthi khuluma. Mawuthula liyakuphusha izwi kaNkulunkulu ukuthi khuluma ngoba uNkulunkulu uthemba ukuthi uzokhuluma before kwenzeke lento ayikhulumile. Khona izinto ezingenzeki ngenxa yokuthi sithule. uNkulunkulu sesikhulumile kodwa sithule nazo. So bazalwane ngiyamhlonipha kakhulu uNkulunkulu, ngiyamesaba uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu owangambulela ukuthi nansi indoda engingakwazi ukuthi ngicele ngaphansi kwayo. Imbulisa mbulo namhlanje ebesifihlakele ngikhona ukuthi abaningi bethu bekufihlakele ukuthi kanti uFaro no Judas Iscariot lokho ababeyikona kwakuyicebo likaNkulunkulu ukuthi abonakala uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu. So ngiyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu, ngingakhuluma wande kusemnyango, ngicela ukubonga nje lelo thuba. Amen. Angibingelele nonke egameni lomfelo wethu uJesu Kristu. Amen. I'm blessed. Amen. Angibingelele bonke onyawohle pastors, the Fivefold Ministries. Siyabingelela inkosi kaNkosisi. Amen. Ngibingelele worshipers. Siyabonga bazalwane, ngibingelele your grace, the Father of the house, the Father of fathers, and anointed servant of God. Indoda egcotshiwe yavuswa kule generation esikini iyona ke. Ake sithi amen bazalwane. Bonke mama ngiyabingelela. I'm really blessed. Ngibingelele nabazalwane ngihamba kunye nabo. Sikusekile bazalwane thina. Sikusekile kakhulu. Kusukela ekuseni sibelethi nje ngenxa yokubambezela lezi ntwana encanyana, but the fact is sifike la sathola a very relevant stuff. Amen. Sithole into efanele siyithole la. Hayi sifana kalo. I used to visit here attend bishop says attend fraternal. La khona kudingeka all the pastors, all the ministers ufike khona uzodla vele sishunyezwe siba amahamende. Ubona la kushunyezwa thina njengamahamende. But today I can assure you ukuthi sidle ukudla kwama leaders. Yeah, ukudla kwama leaders. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe your grace. Ake sibonga uNkulunkulu ukuthi akuvuse kulesikhathi. Kulesikhathi samanje uNkulunkulu ukuvusile. Lokho siyaqinisekisa sonke kithi bazalwane. Amen. Kulesikhathi samanje inkosi imenze njani bazalwane? Emvusile. Hayi ukuthi yakhe inkonzo iqale manje, inkonzo yakhe kade yaqala. Usho ukuthi bona lonke leyankonzo liku training. Ukuthi ithi mayivuthwa bese izozala amadoda afana nalawa khona manje.
Yabona ngoba yonke into ayivele idliwe abantu ingazange iphekwe. uNkulunkulu lethe inkinga kade esho lethe inkinga iphekwe. Siyaphekwa siphekelwa abanye abantu. Cabanga ukuthi unenkinga wena kanti God is preparing you for the nations. Awukwazi ukuya emhlabeni uNkulunkulu ukudla okuhlaza ongavuthwana. Inkosi yasipheka abazalwane. Ngibonga nje uNkulunkulu ke ngemessage namhlanje. Ngiyathanda futhi ukuqinisekisa ukuthi kukhona la iwa khona. Kukhona la uyiwa khona. Niyangizwa abazalwane efundisi. Kukhona la iwa khona. The plane indiza ifuna ukunyuka. Kodwa ukuzinyuka kufanele kuprepare i-foundation. It's like the bishop is preparing the foundation. Ngoba kukhona la uyiwa khona. Abangaboni abantu aba-local minded. Kodwa abantu aba-international minded. Aba-global. Abathi behlezi kwi-shelter engaka. Kodwa abathi behlezi bemajini stadium. Bemajina istadium. Awunikhona abazalwane. Kukhona la iwa khona into ephekwayo. Khona kodwa into ephekwayo. Ninanibona. Ngicabanga ukuthi lokuhlangana nje it's something enzelwa nina for your local churches. Kukhona la iwa khona. Khona la iwa khona. uNkulunkulu akazokuhlanganisa ama-ministers abantu abahlale benomona nabanye babeshumela ngama-50 umuntu benomona abahlanganise bangabi namona bazokwakhiwa kisho umona kwazi ukuthi bandalakhiwa uwe wedwa ubheka izipho zikamoyena kukhona la iwa khona. Hayi kukhona. Hayi khona la iwa khona. Le nto lesihamba ngayo ayifani nezinye inqondo. Kukhona la iwa khona. Sithambise wena nothi ndizi ibhano uzolikhomba abantu sebengaphakathi sebendizela phezulu ukhona la kuya khona. Nginalento ngizona ukuthi we are going somewhere. Khona the revival ephiphewayo la. Ucreate our intercessors, ucreate our prophet, ucreate the 302 evangelists, ucreate the soul winners, ucreate kukhona la kuyiwa khona. Khona la iwa khona. Believe me, khona la iwa khona. Don't leave your church as if we will send the one that also pay la khona. uNkulunkulu uzofaka the wings into the ministers. Uzofaka impiko konke abaprofeti nama-ministers abaphathi bamabandla ukuthi don't put your mind kunabogogo nakulabazana abaphethe enlarge your territory. Buka izinto ngeselfulekileyo ungabheki lokhona buka la iyakhona. Kukhona la iyakhona. Hey, khona la iyakhona. Khona la iyakhona. Hayi khona la iyakhona. Khona la iyakhona. Khona la kodwa la iyakhona. Ngiyezwa mina uthi akubona lokuhlangana esikubuka kujwayelekile la. Kukhona into ephekwayo la. Nala kuyaphekwa nangala. Asazi makusukwana. Sizokhonza stadium kuthiwa ozane stadium kusuka i-Eastern Cape kusuka i-Joburg kusuka i-KZN kuthiwa hlangana imhlathi eyazanayo hlangana imhlathi eyazanayo kuphindile lonyaka sisi-stadium sithi safikile uSomandla uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu onenjalo uNkulunkulu ongahlanganiswanga uNkulunkulu wasemaphakatheni sekhona sithi welcome to KZN welcome to Durban sizokwenza khona la iwa khona. Khona la iwa khona. Hayi mina ngifuna ukuhlala phansi ngitshelile khona la iwa khona. Khona la iwa khona. Kiyobe ashari shoko. Ashari stadium. Kuthapha kusibamba ngigijima namamandla sekhichima. Kuthanda ukugijima namababela. La kuyaphana taphekwayo. Khona phekwayo.
Hayi suka. Let's come in the shadow. God is going to introduce us into the stadium. See how we stadium the Seattle. I just forgot this to take a moment. You are shifting from this position to another position. Associated with ministers, with ministries. Abantu be-material things. Sikhona abantu abathwele, sikhona abantu abasebenzisa imlingo, abasebenzisa amanzi, abasebenzisa ama-product. Kodwa now uthi uNkulunkulu, hey, umhlaba uyabubula, ububulela ukwambulwa kwamadodana namadodakazi eqiniso sekuyisikhathi lesi sokuthi kuvela the true sons and the true daughters kwamadodana namadodakazi eqiniso ayagijima manje nyarani into the end of the world sesemphelele komhlaba yakasesalekenayo yakasesalekobolokho yakasesalesikho God is pulling us into the stadium. See a stadium that's your corner. See the way the parliament. See the last is the see the last is the see the Ramasarina. Oh, Shamaya, Shamaya. Khona lasia khona. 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 Introducing to us a man of God who will take us to the stadium. See a stadium, that's the pastors wake up, ministers wake up. We are getting blessed in the Manchester. It's like you're taking the bed. Sitati khona manje. Sesiyongena estadium.
baleni usuku umuntu ongenakha aphakama iworship engazange libe nakuma revival amakhulu omhlaba usuku bebona nabo ngabalindele bathi badumise xela amadimoni eseyamsho ngoba sobe sekwesikhathi sethu ngizokutshela mina wavula amehlo lento kuyona le ikhipeka wena ayisonto lakho ukuthi suka manje kule territory kuyona asikhuphukele ngehla kancane ake sithi dumbu phezulu ake sikhuphukele phezulu basalwane ake sikhuphukele phezulu sabe isikhathi sethu manje yesethu lesikhathi emathela isikhathi sakho leshi isikhathi sakho leshi asiphakamele phezulu siyasuka lasikhona Namakawe This is the international. International. Nanti tayisele na uzele leo sizofida into international. Hiye tayisele na uzonke uzokhamisa ukuthi
yini uNkulunkulu ayifuna kimi siyayifida siyamfaka lento simfakela istadium ukuthi sonto solahla ilungile dlala kodwa thina sibona bala sibona bala ngeke sife uNkulunkulu aqedile icebo lakhe ngeke siphelele la kuzosala kwaziwa bazalwane imani azini manje niyakhumbula sathi kanjani azini manje ukuthi nizobona into ebengayijwayele abantu abasondayo bazobuza bathi ingabe ubaba ngatshela bayothi ingabe ubaba uyile yona le move iyo so tiniyezwa ngisho uma ngibona ngithiwa ngise power of light ngoqondisa nje into engaqondile ngiqondisa ithi nje ehamba vele ngibhile ngakhona uma ufike power of light nje i-power of light imina no ngaphe bishop wakhona power of light yeso ngizoqondisa angiyazi lento yazi lento ngithi kushiya kwase nge-international omningi nomningi anginandaba nawo kodwa kodwa ngiqondisa afethu ayasi kodwa yabo wena kade ngikuxoxa lo ngangimtshela ngithi indumiso ayifuni ngoba bakhipha kulento yabo yokusonda ukuthi ukudumisa lokho kusonda kwenza ujwayele usesendumisweni sicela usishona zodumisela asho naye sikhonza uNkulunkulu wesimanga uyabona ukudumisa ngokukwazi ngabakhombisa intombazane ngabakhombisa intombazane ithi ake nibuke le ntombazane ithi nje glory to Jesus ishindumiso ongekuyisho izuthithini kulala umuntu phansi kuhlanza umuntu ehlanziswa nje indumiso uThixo isikhathi esifikile phela funa umuntu uNkulunkulu nimdumise uNkulunkulu ngathi abangamdumisela uNkulunkulu abantu ukuthi khona uma umbishop phakathi kwakhe sezodumisana ukuze sibuke ukuthi awuyashaya unezwe indumisa ifunezwe lakho mawuthi nje ngcwele wena wedwa ngixoxela nje kuvele kwenzeka izinto ngazo zokuqala ngoba ngikhuluma ngikumoya isikhathi esifikile